sifika kuwo sithandaza sekubuzwa abantu begceke ukuthi uShembe ngabe ubizelweni lapha ekhaya. Bakhuluma abantu nje inkinga ababhekene nazo egcekeni befisa ukuba uShembe abalekelele, kodwa ngapho into usiso yedwa wakhuluma indaba eyangithinta kulo wamuzi. Bazalwa baba amantombazana, umfana waba munye. uNkulunkulu ke wayeseyithatha lensizwe. Basala labo dadewethu bebodwa. Mabe cela umthandazo kumaNazaretha. Esefika amaNazaretha noma engakafiki uthi omunye usisi uthelele. Ngithi kwakungolesine mangeve kulesithathu ngesonto kuzofika amaNazaretha azokwenza uvuka nathi ngangikhona. Uthi lo dadewethu owayengakholwa uthi maNazaretha ngithe ngilele ngabona umfowethu esho umfowabo lo wazalwa wayedwa phakathi kwamantombazane wayesedlule emhlabeni. Uthi ke lo dadewethu umfowethu ngithe mangihamba wayehamba lo dadewethu endaweni eyingrande ewutshani. Uthi mayehamba la otshanini wafika indawo eyishande njengenabo utshani. Mayebheka esenta yaleli shande wabona uplastic ocwebezelayo. Uyanyakaza nje methu uyanakusisa lo plastic. Kufika kuye ukuthi akayibheke lento unyakazisayo lo plastic. Uthi ke lo dadewethu uma efika kuwo wathi mayewuvula wabona umfowabo esengasekho emhlabeni. Uthi umfowabo ayikho indawo eyimbobo emntwini eyayingachwathi impethu. Uthi lo dadewethu wathi ma bebonana uthi umfowabo dadewethu ngibonga ukubizwa kukaShembe kuleli igceke lalapha ekhaya. Ngifuna uzoyibona le ndawo engikuyo ngoba lokhu nangicwaba ngadlula emhlabeni ngihleli la. Khomba le ndawo akuyo embozwe ngoplastic. Uhanjwa izimpethu nje ziyambhola endaweni yonke le eneyimbobo emakhaleni emlomeni ngoba mayichaza lo dadewethu uthi noma ekhuluma wayethi maye ubona umlomo wakhe lo mfowabo phakathi uphethuza izimpethu. Uthi ke dadewethu njengoba lo ngahamba emhlabeni la ngikhona ngila kwanginikeza isifundo maye ichaza lo dadewethu le ndaba ngoba iyona yangithinta ukuthi hleze baningi abantu abasizalayo thina abangasekho emhlabeni esiyayisithi noma senza imisebenzi sithi siyabenzela kanti abakafinyelela indawo. Uthi umfowabo munye kuphela onamandla ukususa lokhu kufo kukimi uShembe. Ma echaza kanje njengoba ngisho ngithi kwanginikeza isithombe sokuthi nabazali bethu njengoba bengasekho emhlabeni mhlamba bakafinyeleli lapho okwakufanele baye khona. Ngiyathanda ukuyikhuluma le ndaba njengoba ngiyikhuluma ngenzela nomuntu oyoba nenhlanhla yokuyilalela le nkulumo. uNkulunkulu amphe indlebe zikamoya ukuthi naye abheke kubo lapho ezalwa khona. Ma usulibhekile kini ubheke nje konke ube umuntu ozikhathazayo. Indaba kaShembe bafowethu nani bo dadewethu nani bo baba nani bo mama ngiyayithanda ngoba ayinakuthi umuntu onjani kodwa mawuzikhathaza ifuna umuntu othi maye esegcekeni la kubo kube khona into emthintayo. Ifuna umuntu
onakayo. Phofu ke fanele ngabe sonke sibonile manje ukuba uShembe ungubani, ngoba uShembe uyilohlobo lukaNkulunkulu ongazange abufihla ubuNkulunkulu bakhe. Mawuhamba umhlaba wonke magumba amano umhlaba, uwela imfula uthola indawo kaShembe kunamatshe amhlophe. uShembe sondela kubantu. Mawehla amagquma ucake intabeni ufica kunamatshe amhlophe, lapho uShembe sondela khona kithi singabantu. Sekufuna ukuthi manje kube yimi nawe sizifune ukuthi kodwa yini lekhathaza uShembe kangaka ukuba sondele kithi thina siqhele kuyo. Mhlambe ngeke nisibe nali icala makuukuthi indaba kaShembe izondwa yithi, kodwa amagceke esinyathela kuwo nesizalwa kuwona adinga le ndaba kaShembe. Ngiyathanda ukutshena umuntu namhlanje ongumbukeli ukuba engathi ungazibheka bese ubhekikini, ngoba ukukholwa kukuvuma kwenhliziyo. Kodwa indaba kaShembe ibiza ukuthi noma ngabe kawulona iNazaretha ithathe, ngoba ibasizile abantu abaningi. Nginqamule emlazi ngomunye unyaka sengikulo leli bandla lamaNazaretha, hlangabezana nensizwa iyangivimba iyangixoxela ngoShembe, kodwa ngilibona uphawu lokuba iNazaretha kulo, nokwanginikeza isithombe futhi sokuthi uShembe bonke abantu bakhathalele, noma abantu bemzonda abanye noma beqhela kuye, kodwa yena uyasondela kubantu ngezikhathi zonke. Maye ngivimba lensizwa awumfoka Biyase, uyaphila ithi cha iyangazi, mina ke angiyazi. Ithi lensizwa kimi uShembe uNkulunkulu. Yabona ke umuntu ma ekhuluma kanje engathi noma ngakuthi ujahile ungakumnikeza ithubana nje lokuthi achaze ukuthi athi uShembe uNkulunkulu ngani, futhi kakhulukazi ma ungaliboni uphawu kuye lokuba yiNazaretha. Cha nami kwangifica nje ukuthi noma ngabe ngijahile kodwa ngiyinikeze ithuba lensizwa ixoxe. Ithi ke lensizwa cha mfoka Biyase ngabe kade ngaba le Nazaretha, ngoba uShembe ngiyamazi, kwasho yona isho kimi. Ithi lensizwa uShembe mfowethu ngiyamazi kakhulu, futhi imisebenzi angenzele yona mkhulu, kodwa ngishawa into eyodwa. Ngithi mina mfowethu uma ungabala imisebenzi eminingi uShembe akwenzele yona, yini pho inhliziyo yakhe ingavumi? Ithi lensizwa cha mfowethu, imisebenzi engiyisebenzayo iyona eyayivimbe kwesinye isikhathi ukuthi ngisondele ngibe liNazaretha. Ithi lensizwa kimi mfoka Biyase okuyaye kungivimbe ukuthi ngiyaye ngingaziboni ukuthi mangifesa ngifuna umsebenzi, angiziboni ngingaba umuntu ongasebenza umsebenzi ongangiholela ngesonto nge-fortnight ngenyanga. Hawu cha kwangidida ukuthi lensizwa ngabe intoboni yomsebenzi le kanti ewusebenzayo, kodwa yaba nesineke yangichazela. Ithi mina mfowethu ngidila nemizi yabelungu yabala nje indawo ezinkulu impela. Yathi lapho ngiyaye ngingene khona bese ngiwenza umsebenzi wami. Ithi mfoka Biyase mangisebenza ebusuku kuyaye kube ushowcase ukuthi ekseni ngiyahola imali ihlala esandleni kimi. Yayisingibalela umsebenzi owenziwa uShembe ingapha olalusha mawubheke komhlanga. Ithi lensizwa yathi iyosebenza kwelinye ijalidi
yangena nje la yangena khona la ivamise ukungena khona kwamanye amajalidi. Ithi kanti umlungu uyibone ingena ongaphakathi umnikazi wejalidi. Wayesesithinta ke ama security agade lezi indawo zabelungu. Ithi lensizwa yezwa nje ngealarm likhala ngaphandle yayisifuna indlela. Kanti izohlangabezana nomlungu semile egcekeni. Ithi yathi mayijomba nje yajombela emontweni zama security agcwele ngaphandle. Kwase kuyiphoqa ukuthi ayibaleke. Ithi lensizwa yathi mayibaleka yayisizwa kuduma ngemuva yabona ukuthi cha lento eduma isibhamu. Umgwaqo munye awukho ukujika icashe. Akukho futhi ukuthi ngangena kwenye indawo ngoba mayijika ingena emzini womunye umuntu. Ithi lensizwa labalinye igama yayilibiza. Yayibiza igama lika Shembe. Ngafikela ukuhleka noma ke udaba lwayo lwalukade lunzima ngoba wayeyoganga lo muntu. Phela usuke eganga umuntu mayengena emzini yabantu ethatha izinto zabantu. Kodwa uganga nje kunalento noma kunaleli igama alithembile. Ithi lensizwa yalibiza igama lika Shembe. Umgwaqo ebaleka ngawo nezimoto zilandela lapha ngemuva zijaha. Yayibaleka ngumgwaqo ongenela ku freeway. Ithe kubalekeni kwayo yagcina nje imoto ishaya uhutha ibanga kusabona ukuthi kwenzakalani. Kanti imoto iseyithathile. Ithi yahlala lapho la ishayiswe imoto yayibeka khona. Yathi mayivuka yavuka yahlala phansi. Yayisibuya kancane ingqondo ukuthi kwenzakalani. Ithi kodwa ayikhumbula ukuthi imoto yayishayisa kanjani. Ngoba okwaba indida ukuthi la yayivuka khona yavuka yaqalaza kukhoma umuntu okhona noyibonayo noyigadile nonjani. Yathi mayizelula izizwa. Ithi yayingezwa abhlungu futhi ayizange iye esibhedlela. Nokwanginika isithombe sokuthi igama lika Shembe noma ngabe kawulona iNazaretha kodwa kubiza ukuthi ulithathe. Ngine guarantee sure ukuthi khona la liyokusiza khona. Noma ngabe isidingo kawusiboni namhlanje. Kodwa ke khona likhona lapho lokukusiza khona. Ma izinto noma sekuphela amathemba akho ulibiza leli gama ngoba alikhokhelwa mali. Nathi singena kulona lasisindisa kwasinda imizi yabantu ongathi mawuya kubona noma ubuza amaNazaretha egcwele umhlaba wonke ukuthi njengoba wasinda enkingeni engaka wakhokha malini. Bangakutshena ukuthi akuthengwa ngamali akuthengwa ngagolide. Kuphela kubiza ukuthi uvume. Kubiza ukuthi uvume ukusondela kuShembe noma inhliziyo yakho ingavumi kodwa ubheke la usuka khona kakhulukazi la usuka khona ukuthi le ndaba kaShembe ibingekusizana.